Yebasha isipane funa lamandla imali yegazi phembu magaye yebasha isipane mali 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 yegazi mali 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 yegazi mali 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 yegazi mali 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 yegazi funa lamandla imali. Ey, ey, ey. Ufanele ufuhleleke isesibayeni ndawo. Awukwazi ukuthi ungqongqoze kuyima ungena kuqala. Amatshanga ngabe uyajabula ngikulethele nali isaka. Umsebenzi uphushekile. Bamba lapha maji. Hey wena. Uzongijwayela kabi wena. Imali maketo ngilethela iphi imali yami wena ngempela? Nawe uyazi inyanga kanjani abantu bakweletile nengane biphelelwa ama-pampers nobisi. Ngihlala laphi nekaka lakho mithi ngiyaliphela ikaka lakho. Ngihlala laphi nalokho mina. Ayidlishiyele maji. Okay. Lalela. Awusondela, isijejana sami. Ngifuna masixoxa nawe kwathi manje uyangisabe, yabo. Yes. Lalela la wena. Lalela la, lalela la, lalela la. Yabona imali yami le. Yes. Ngiyayifuna imali yami iphelele. Ukuthi ikaka lakho ingane yakho yenza namasimba. Ngihlangana lokho mina, yes. Okay, alright, hayi. Umuntu uzokhokha, yazi ukuthini? Relax nje wena. Uzokhokha nawe ke le imali yami le ngize ngithole. Suka, suzandla la. Oh maji. Hey wena, shut up. Yeah, khona ngizokukhombisa ukuthi vele wena imikhuba yakho yo nale fana thina siphila. Eish. Somaqhuzu. Usubhekani Sagqilaza lesijejane lesi. Angizubuza ukuthi ngiyagqilaza noma ngenzani. Mawufuna ngigqilaze wena, ngisho kushola kaloku futhi kuphume la. Manje angizile ngokuza mina. Yazi ukuthi mina nawe into ehlanganisayo imali okunye nokunye asihlangene. Ngikuphathana nazo into ezikhala kahle manje. Nazo into ezikhala kahle. Uyabona nawe manje ziyakhala. Uyangiphazamisa nje. Ngisafuna ukugqiba. Kalamasimba walethayo. Imali leyo lethile la. Manje nayi imali engilethile efanele kwenza ube mnandi. Uze ulethe imali. Ulethe imali ulethele amakinati la. Somaqhuzu ukhumbule inyanga iphakathi. Abantu abakabi mnandi. Bazoba mnandi vele uma kuphela inyanga. Imali yakho ngizobe sengiyiphelelisile. Konke kuhamba kahle themba mina Somaqhuzu. Yazi wena futseke. Uyezwa? Into engizoyenza usona bengigqilaza wena. Ngale kwalokho futseke. Somaqhuzu. Ngithe futseke phuma la. Danko Somaqhuzu. Ngijwayeleka la. Yini le? Ukubekezela uyazala lolu thando lwethu sahlupheka izolo namuhla siphakamisa amakhanda noma isivunguvungu sivunguza. Nhlanzeko. Uwe lo. Jesus, ufunani kumina Masu? Mana mfethu washo ngazo sasina history mina nawe si. Ufunani kumina? Unjani umntwana? Ngabe uyamazi uba usami uzokuphika. Ungaqalisi uzungu. Uziqhamuka andiswa la mfethu manje. Ungaqalisi uzungibuze lokho. Uthi awumphika wena, awumphikanga yini? Baba uyani? Ngabe konke kuhamba kahle? Sisithini ngawe sisi? Uhlanganisani nobaba ngane yami? Wena uhlanganisani nami. Kwenzakalani? Akufuni wena lokho. Nginyathela. Manje uyasaba yini? Ngizokugxoba yezwa yini? Uyasaba yini? Lala masi mntanami. Kulungile ngomfunza mama. Baba uyami kwenzakalani empilweni yakho ngempela? Mama yini khona yini kusola? Ya khona into engisolayo. Khona into engayiboni kahle wena noNhlanzeko. La kwenzakala lutho, kwenzakala lutho. Yini mama kuphela nje ukuthi bese. Yini unqena ukukhuluma niyajola? Hayi lutho nje lutho mama, hayi kwenzeki kanjalo. Kuphela nje bafuna ngijoyine le nto le yamagayi. Pho konke okwenzayo uyazi ukuthi fanele ucabangele mina nengane, ungasibukanisi nomphakathi. Hayi khululeka mama, ayikho into engizoyenza ezongifaka engozini, umndeni wami ngikhathalele kabi. Phela nje into engangisiza ngayo ukungiboleka nje R100. Ngicela uthathe. Nanku phansi komqamelo kusho ukuthi mina sengizobona ukuthi ngidlani. Uyazi ngiyacabanga ukuthi la ngiyena nobabili nangena esikoleni. Kusho ukuthini umuntu methi I'm not happy? Esikoleni asikaze saya webhoza sasheshe sabalekela ubuso bukathisha kodwa ngicabanga ukuthi ibhoza ayikho happy. Ayineli. Good. Angijabule nhlobo nina ngane. Nina niphuma nestaff sami la inqwaba. Kodwa mase nibuya nizongitshela ukuthi abantu bathe niletha amakinati. Ngicathi khona ungangijabulisa kumina lokho. Inkinga ukuthi bhoza yabo mesiye ebantwini lapha sesiyokholeka imali yakho abantu babuye basinikeze inkinga wena bhoza nanokuthi phela labantu esibavayisela istaff abanayo imali inyanga iphakathi abantu esibajwayele sihlala nabo la eroundini manje vele sibuye sibacabangele bhoza ukuze sikwazi ukungalahlelwa ama-customer bhoza. Lalela la, lo uchaza kakhulu wena. Ngiyakuthanda ukuchaza lo. Mina ngifuna ukuchaza. Ngihlangana laphi mina ukuthi bakanjani? Yini kanti umsebenzi wenu nina? Angithi ukuthatha. He? Manje manje nje bawu kunyenyenye abafazi ngihlangana laphi naleyo nto mina. Lalani la nina. La ngifuna ngixoshe nina nobabili. Ngibona kanjani? Hayi shwele bhoza ukuyishiyele bhoza ungaze usixoshe siyayidinga leli toho bhoza sokwenza sure ukuthi imali yakhe iyahlangana sobona usihlanganisa kanjani ingekapheli inyanga imali izobe isisabela nawe bhoza. Nginikeza 48 hours okugcina. Wena lesibaca sakho usisebenzise lapha masulanda imali yami. Bali kuzobacakala emzini wami. Tobe bhoza. Angishawa umoya ngithatha istaff lesi nodayisa. Eh. Funa lamandla emali yegazi phepha ebashaya isipale funa lamandla emali yegazi phepha ebashaya isipale. Usukuzenza ngcono. Usukuzenza ngcono. Ukubufequzana nalogwayi uyondla nje. Awukahle mfethu wena. Yabo lento yakho le angiyithandi. Kulula phela, kulula ungondli phela kuwena angithi. Angifundi lento Wondlana yakho. nengane engayona yakho. No-anti awuyiyeke nje lento yakho. Wondlana nengane engayona yakho kumnandi kuwena. Mfethu awuyiyeke lento yakho. Ayi cha uyaphoxa shame. Awuhlukane nje nalento yakho. Phinde ingane yakho uyibone. Cha mfethu awuhlukane nje nalento yakho. Mina ingane yami mfethu isendlini. Hayi le ngitshela ngayo. Lungile qhubeka kodwa kusala ibhantshi. Nawe uyakwazi lokho Hayi ukuthi hayi ibhantshi. ayikho nje loo nto. Usudlala ngami wena. Ngicela uyibuke. Ngicela uyibuke. Yazi- yazi- Ngicela uyibuke ayifani nawe Hey, lengane. yazini, Ngicela ubuke yazini. amehlo. Mana, mana Ngicela ubuke phela, amehlo ayifani nawe mana, lengane. mana. Lokondla nebhantshi kulula kuwena ngizondlela ingane. Yazi, awudelete yonke into yami la uhlukane namphansi. Hamba. Hamba. Hey, Somaqhuzu. Uyazi la emnyango kunendaba elibhebhethekayo engizitholayo kanjalo. Ungalaba abafana bezimambili engathi sebeze nenkinga ke manje. Abasafuni ukukhokha imali mfethu. Angazi ukusoyithini. Uyazibheka mfana wami. Bese ngawangitshela amaroto. Khona amaroto ake angithinta ngakhona ngani. Athi labafana beza kabi la kumina. Bafisa ukungisoconga. Kade yazi ngitshela ukuthi mina bheki. Abakhohlwe. Ngeke bangenze lutho mina, abakhohlwe. Ngiyakutshela. Kanti ke Somaqhuzu, ukuthi labafana laba ukhumbule Somaqhuzu labafana laba bayinkinga. And lapha endaweni labafana bayahlonishwa. So impilo yakho Somaqhuzu ifuna siyibheke. Lela. Akulona idoko ligalwe mina lela. Wena ngithi uyahola la ekhaya isonto nesonto. Imoto zizowena nezijejane la emgaqweni ngeemoto zami ukuthi uzongigcina ngiphephile. Awuzongitshela ukuthi abantu bazongisoconga mina. Ngiyangithola ngithini? Wenze sure umndeni wami awufi. Izinkabi zami azifi. Mina Bheki angifi. Ngangithola? Eish. Ya, ngakuzwa Somaqhuzu. Kodwa Somaqhuzu into engiyishoyo la. Eyodwa njengamanje. Labafana ngisasho ukuthi bayingozi. Kodwa ke Somaqhuzu ngizokuvikela. Othinta wena uthinta mina. Engathi mfana wami usungena amanzi emadolweni. Khumbula ukuthi ngakulandela ukuthi uzokwenzani. Mungakhuluma into nzopodicast. Mungakhuluma into nzopodicast. Mungakhuluma into nzopodicast. Mungakhuluma into nzopodicast. I'm a, I'm a, I'm a teen, I'm a teen, I'm a teen. I'm a teen, I'm a teen, I'm a teen. I'm a teen, I'm a teen, I'm a teen. kanje madoda. Wena awenzi nix wena okwakho nje ukushaya imoto wena mase ngithi pe shaya imoto siyahamba wena bafuzo udlula umthathe yabo mina noma ngingasaphuma Imani owo bafethu nisho enganani uthi uyena nomfana kuthiwa ubheka uyena bra wami uyena ngeke sididiseke ayibo isithombe nasi isithombe nje mfethu nasi isithombe usitshengisa isithombe sangempela nawu nawu ngeke udidule umuntu lona asamboni wena Cha mazi kanjani mafutha phela sami asiqale ngemali Hayi, samlanda, bafethu mafutha, akalanda, ne-flow akalanda lona. akho eqhuma akho intshizi eqhumayo. Mungakhuluma intanzo podcast. Mungakhuluma intanzo podcast. Mungakhuluma intanzo podcast. Mungakhuluma intanzo podcast. I'm a, I'm a, I'm a teen, I'm a teen, I'm a teen. I'm a teen, I'm a teen, I'm a teen. I'm a teen, I'm a teen, I'm a teen. I'm a teen, I'm a teen. Semathini wena usale emathuneni libele uzenza thina uzovuka emafukeni askis I'm sorry inkabi ayizondi ijime insika izovusa emathuneni semathini Athi bosufela izono zabanye abantu. Obumphathi wakho. Khuluma baba. Yebo kefana ngisho ngikutshena ngezwe Lalela man. Shit. Yabo ufuna ukuphuma la uphila mfana wami. Uzothi uphume umphefumulo wakho. Nika umphathi wakho. Wena usungena indaba ongayingeni ongahlangene nazo. Funa ibhoza yakho mina hayi wena. Ngitshela ukuthi ngamthola kanjani ngasiphi isikhathi. Njengoba baba yabona lo muntu ngisho ngakutshela lo muntu akatholakali sinoma Cathi kanjani sadlala la ekhaya, ne? Cathi sadlala yazi uthini le? Yawazi umsebenzi wale nto le? Uyawuthanda umndeni wakho? Uyawuthanda umndeni wakho? Hayi man. Phakama na bastard. Bo mina ngibonise igazi lakho. Sazongitshela khipha Umthola phi ibhoza yakho? Ngasiphi ikhathi kanjani? Thola uzomthola Hey baba ngikuzwa mani, memaza mani. Uyamthola khona lapha Ya. uyatholakala ngesikhathi sangabo-8 Hey baba. Bubuka mina ngisebenza ezikhathi zasemini mina. Ngimfuna entambama ebusuku ebhekile. Yezwa. Baba Khathi zasebusuku baba. ngisho zona mfethu isikhathi sabo-8 Kuyadlalwa lana wena, cathi kuyadlalwa. Yazini. Thi ngicabanga. No plan engifuna ukwenzeke. Uzokhuluma kahle, sezwana. Ngizokuqaqa. Umfonele. Umtshele ukuthi ntathu into zakade uyihambisa. Imali isihlangene, ngifuna nihlangane esipotini senu. Wajampisa mfana wami ukuthi khonto ezokwenzakala kuyena uzofa. Uqala ngomndeni wakho. Ngigcine ngawe. Sezwana? Aqake manje mfana wami ngikunika ifoni umfonele ibhoza yakho. Ngisazwana? Yeah mfethu yebo mfethu Uke nje nephutha encane. Ngizenza sure ukuthi uhlangana nabakini. Kuyezwakala? Yebo. Angazi ubungayenzi ngani sonke isikhathi lento lena manje. Jwayela kabi la. Hey, ungafeli la wena, ungafeli la. Bheka la. Wofaka. Ngawuphinda phela. And ungena kamnandi enyameni. Sheshisana. Donsa umoya, donsa umoya, donsa umoya. Engajampisi, ungajampisi. Samaqhuza. Hey Samaqhuza. Ngidlala ukhathala Samaqhuza man. Ey zonke lento ukuthi angizihambise Samaqhuza. Zifikile lapha ngendlela eright man. Eyiko man ukuthi khona abafana ngingabayizisana nabo kanjani Samaqhuza lana man. Yeah. Samaqhuza awungishayena Samaqhuza. Wena vele ufika nini lapho vele ngoba ngakudinga Samaqhuza khona isimo engifuna silungise khona manje man. Isomaqhuzu mane hey libala ilokho mane hey lezintwana lezi kodwa khohlwa izona nazo lapho zikhona mane hey angithembi ukuthi ziyaphila mane. Okay Somaqhuzu. Hayi ngizofika lapho Somaqhuzu. Uzokuthola konke okufunayo. Yebo Somaqhuzu. Akube njalo ke. Sure. Good, good, good. Yabona mina nawe. Ngizokudedela mfana wami. Ngoba vele angizile ngawo, sezwana? Kodwa ngelinye ilanga ungibhayizela. Ngenza sure ukuthi umndeni wakho ngiqala ngawo. Sezwana? Ngizokuphesha manje. Uyongikhombisa isports ngihlangana kusona. Mazwi? Mazwi? Awungitshela ukuthi wena nenhlanzeko ingane kunjani? Yes wena. Hawu. Bheki. Somaqhuzu. Wena lo. Cathama kangaka la buzongiqedela yini? Somaqhuzu. Ngizokuqedela kanjani Somaqhuzu? Hawu, Somaqhuzu. Hawu, Somaqhuzu. Uthuswa yini? Yini le kuthusa emva kokuthi ungidayise uthi khema izongibulala wena ngikuthembile. Yini lesikuthusa manje la? Somaqhuzu. Angazani nalutho Somaqhuzu, nami ngifana nawe. Bingekho into engizoyenza Somaqhuzu. Lana ngithe ngafika la Somaqhuzu. Bangibamba bangivalela ehlathini labafana laba. Bengifuna wena Somaqhuzu. Nami phathe yaphambana nemvula Somaqhuzu lapha. Kodwa ngibanikeza nge-information ebeyifuna. Pho manje mina bangifuna lalela la webheki. Angifi kalula mina uyezwa ngitshela angiyela ulamthuthu mina. Funa bakhohlwe befuna ukubulala mina. Makuthi nawe uhlangene nabo engizoyishaya isiphongweni mfana miphumele ngale. Uyangizwa ngithini? Somaqhuzu. Somaqhuzu. Impela Somaqhuzu. Ngiyaxolisa uma ukuthi wena uzitshela lokho. But nami bingekho into ebengayenza lapha. Bangibambile labafana nje bangisho bangifaka ehlathini. Babe sebefuna wena Somaqhuzu nakabanikeza information. Angazani nalutho Somaqhuzu. Kodwa ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa Somaqhuzu. Bheki. Khumbula ukuthi ngathini kuwena. Angifi mina ungafanga wena. Kusuka manje lempi ngoba isiqalile ayiqhubeke. Siyopheya ke manje sibuyise revenge. Qoqa wonke amathuluzi asendlini uzongifica emotweni. Yes, ma Olet. Yebo sanibona ngane zami. Yalunga mntomdala. Owe ma, ninjani? Hayi, sikhona mntomdala, sikhona. Hayi besacela uma Olodi ke njengoba sashiya. Cela ningixolele kakhulu ngane zami. Ngizonibona ngiyanithembisa. Ma Oledi ukusho kanjani lokho ke manje ma Oledi? Ngiyaxolisa. Cela ningixolele kakhulu. Cela ningixolele nibe nozolo. Ngiyaxolisa. Cha ma Oledi awukwazi kwenza kanje ma Ngane zami Oledi. ngiyaxolisa. Ngiyanithembisa ngizonikeza. Yebo ngiyezwa. Yebo ngiyezwa. Hayi sikhona. Khona mntomdala. Hayi ungatatazeli. Besacela yebo yebo. Ngcono ngoba uyalibamba udaba uyave behlupha abantu bayahlupha. Babheda laba, babheda laba. Hayi ungatatazeli ma Oledi yabona wenza kahle. Ngiyazi bese ngivele ngiyibekela kahle. Nakho nakho tshele nabanye ma Oledi bawuyeke lo doda abawudalayo. Lo line abeza ngawa uhamba umashi nje ngendlela right. Nakho Yebo ma Oledi yebo nakho. yebo ma Bese Oledi. ngiyitshelile nje ngayigoqa. Eyi siyabonga ma Oledi. Siyabonga, ngiyabonga. Nakho ke nakho ke ma. Anzo. Nkosazana. Ngathemba uyaphila. Ngiyaphila majini. Mina ngiphila. Umuntu uhamba nabo mhlawumbe wazowudokotela ukuthi isimo sinjani. Kusho phela manje ngizorekhoda la estudio. Manje Adumi. Angisazi ukuthi wagcina kuwomalini laphana phela estudio. Hayi phela ungadumi uma ukhuluma nestudio. Ungadineki ubamba la. Bamba la. Uyalazi udaba nje. Angithi phela sekumele. Okay. Kodwa phela kade gcina le nto la. Manje. Jesus, uwe futhi. Ingane yami, ingane yami mfethu ngithole ithi ingane yami phela, ingane yami. Ufunani? Iphi ingane yami? Awuhlukane nakho Iphi ingane yami? Ngizozondlela lona phuma kuyona. Hayi Angithi nengane yakho yondla. Hayi, yeke lo yeke lo doti, yeke lo doti. Ingane ingane yami. Manje anichazeli. Ingane yami. Ngizozondlela. Ngifuna ingane yami. Lento engiyikhokhele mina lana. Mani, mani baba. Hey mina ngikhokhile lana mina mina. Hlangana lapho. Ungenaphi nana? Ungayichaza kanjani lento oyikhulumayo ukuthi ngingenaphi mina? Uma umntanami lo. Uma umntanakho, uma umntanakho. Ayihlisa umoya phela nawe. Mfethu, ungenaphi? Ungenaphi? Ungenaphi wena? Mina la ngisabhizi la, ngikhokhile la. Baba angihlangani nokhokho. Igazi lami leli la. Igazi lakho. Igazi lami. Hey hey okwahle baba, okwahle baba. Okwahle baba. Hayi, singakhala, singakhala, singakhala ngendaba mina. Ngifuna ingane yami. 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 Ngizozondlela. Mama mfethu. Mama, mama, mama. Ngilungisa la mina. Siyagada manje namabhounce manje la. Nana, ayini manje sifuna ukukhuluma namabhounce. Ungamlimazi. Ungamlimazi. Hayi bo, hayi bo, ngifuna ingane yami mina bafethu. Ngifuna ingane yami. Ngifuna ingane yami. Oh, ngidayisa kanje phambi kwabantu. Lungile. Bengisho lutho kodwa ingane yami ngizoyifuna. Ngiyela. Wena ibambe ingane. Uphuzise, phuza. Phuza. Hey! Phuza, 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 phuza. Ngifuna uqine magayi. Ayi! Ngifuna uqine magayi, ngifuna uqine. Hayi, ngifuna uqine. Oh, bamba la. Bamba la. Bamba la phansi. Bamba la. Bamba la. Ndoda. Sithi sithi mayikhuphuka, sikhuphuke nawe. Singidlalele zonke izinto zakho. Ukuthi makulunga izinto ube right magayi. Qaqe. Yebo baba, yebo Nkosi. Khuluma nabo bomphemba nina bosulahlela nina bomfula. Nina bomthethe emkhephula nina bomfela mfileni ngifuna nimvulele indlela zakho. Kwathi izinto kube right. Yabona ke namhlanje. Uzoqina ke namhlanje. Ngoba indoda ngempela ke namhlanje. Iyanciza kodwa le into makhosi. Into izoqala ungakhali ungakhali. Iyanciza le. Indoda ayikhali indoda. Sukum. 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 Seku right manje. Sukum. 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 Ngifuna uhambe la u right uqinile. Bathi mabethi bethi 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 babone ukuthi hayi uhamba imali. Uhamba isilwane.